ngizodinga nje ukuthi ungichazele, ungitshele ukuthi ngempela wena uzama ukubulala uKhehla. Ngiyaxolisa. Mama, angifuni ukufundisa, ngifuna uphendule umbuzo wami. Uzama ukubulala uKhehla? Futhi umbuzo mnike phela ithuba lokuthi aphendule. Ma. Yebo. Yebo, ngizamile ukumbulala. Uzama ukubulala uKhehla ma? Bekwenze umfakele ushevu. Anizwa yini? Umfakele ushevu. Angizwisisi lento. Uzama ukubulala umfowethu. Umuntu ofana nendodana yakho igazi lethu. Hayi ngeke angizwisisi. Mhlambe khona kusafuna uyichaze la khona engayizwisisi. Yini ezochazwa la? Uzama ukubulala umfowethu yini ozoyichaza lapha? Achazwa lutho lapha. Cela ungitshele. Yini? Sesulomndeni thina manje sesidlisana ushevu manje. Siyathaka khona umuntu omele uthuthuka. Angithi uphunyukile ngube ebabula lengane yami. Bekuyiphutha. Thiweni ke ngamshabalala. Uthiweni ngomama wengane yafa. Angithi nonke nixolile niyoshabalala. Ubona kungcono ukuthi ubulale yami ingane. Ha? Ngiyaxolisa. Cela nixolele. Ayikaphele. Yanizwa? Ayikaphele lento. Wena ngempela lona ma.